Okhanya maseswini esidlalele naye la yazi ngiyambheka ngithula yize BJ yeah ungasithatha isithembu ngaba namakhosikazi amabili amathathu ama kanje ngawuthatha isithembu amakhosikazi ngawufuna amakhosikazi mhlawumbe awu4 mina engishade nentombazane eyodwa phela indoda uyisoka nje yabona usho kanje alright uphupha kanjani umphupha mina ngiphupha ngezulu futhi angiphuphi ngesigisi champela ngeke sengimzulu phela manje noma ushela ngathi izolo futhi mangishele nje kuyenzeka usibhede isingisi sekuhlule hawu isigisi nje ufana ngalo futhi uVan Damme yangishaya nami champela ichampela oh and then ukudansa ufundiswa ubani ukudansa ngoba ujayiva ngempela futhi ukudansa nje ngabe ubra wami ulunga wangifundisa nje ukudansa hlala lapha eMalvani yabona uvela ngabuka futhi nami abantu abanyama bengihamba ama club kakhulu yabona lapha eDrobheni Havana 101 58 nje bengihamba nje ama club ngoba abantu badansa nje wenzani partner insuku uyasebenza uyafunda ngiyasebenza phezulu ngisebenza kaSmith manufacturing lapha ePine Sound yeah okay so ngiyapanda awuthi uyaphanda fana wonke umuntu nami uma kungama weekend awusitshele nje ukuthi usuku lakho liqala kanjani liphela kanjani hey njoba nayi weekend yaqala weekend leyo ngathi ngizogoduka manje ngoshaya inyama ngoshaya leshandisi futhi uyazi na ukuthi ngizophuzani amanzi nje amanzi emnandi kodwa alright amanzi from uJesu nje yabona so yeah uzophela kanjalo futhi Sunday okay no I know kulungile siziglomelela yeke la uBJ ba ukhona ku Instagram ukhona ku Twitter ukhona ku Facebook abaningi bambone lapho bamlandela kanti ke futhi nathi sibukhoma @ukhozi_FM ku Facebook sikhona njengamanje uma uthanda ukumbona uBJ uyakwazi ukuthi ke umbone urelaxile nje uright nje ukhona ingoma yakho oyithanda yabo yini ukuyithanda ngoba ethi khona ingane la endlini khona ingane la endlini mapentshi ngiyawuthanda le ngoma ngoba une meaning inzima wenza something wrong ngabo mapentshi to babes kodwa bekhona ingane endlini so wavela wenza ingoma nabantu that's why ngiyawuthanda le ngoma mnandi futhi yaphabaza kamnandi okay sure oh man bathina abanye abelungu ma ubloma no dakhe kanje yangazi phela ngiblom nabalungu angihanji umlungu engane wami so umlungu awazi ukuthi uthini umuntu okay ukakhuluma njalo umzakelo lokho ekhuluma ukuthi uvotele imi lokho kodwa bekumbono wakhe uBJ lokho ukuthi uvotele imi bekuyiqhamukela kuyena uBJ lokho BJ mhlawumbe abantu abafisa ukukulandela bangakulandela kuphi siyabonga ukuthi ube namhlanje bazongithola nje Instagram ubj_031 bazothola ama-video yami lapho ngidanse ama-video nje ngikhuluma isiZulu mhlawumbe bangifuna uma ngiqasha nje bazongiqasha bangithola khona Instagram khona uFacebook futhi Brian James Taylor BRYAN James Taylor yabona so we are MC ngiyawushaya MC ngiyawazi ukwenza MC yazi ukudansa nje ngidansa kakhulu yazi nawo vele bro yonke BJ correct ngiyabonga nami nami lokho bese kungiphethe kabi hey manje uBJ usaphelelwe umsebenzi ke manje wasasasha uBJ ke manje sabhukhwa ke manje abanye bathukile abanye bathi vele benza ama software updates bye ngiyabonga inkosi FM ngiyabonga kakhulu mzokoloko ngiyabonga futhi bro wami Danke njaya hayi bithi la ngizela ngikhavasa man ungahambi kusazofaka enye into ehambayo after sports got 5 minutes Global no BJ nje lapho usebenza kamnandi na bro wami futhi ngizalintana nje ushadile kodwa uyenza dance after sports khabazela